kanti ngiyenza kanjani ukuthi ngizwane nawo, kanti ngiyenza kanjani ukuthi ngibenza abangane bami. No love, no friends, fake love, fake friends. Faced but demand the fashion. Every time I pull me back in. Sometimes you know go bad days. Ngicabanga deep. Ingabe ngoyikhosi, ingabe ngoyikhosi. My mind, wathi qhakaza imbali emhlophe ngami. Ingabe lamazwi akayo ngisabe. Ivuka phela inhliziyo enhlele, enhliziyo enhlele, uyimama enhlele. Umama wathi ngothando lami okhuphu abaningi nami. Konke ngikwenzayo ngicabangela nalo seduze nami. Bathi inkabi ubaningi ngathi iyazile lakabanele amateur. All I'm tryna do is to make a better life for everyone. Bathi umama sengabanyali noma bendumaza sengabalehla. Ilelo lelindlela ngishakada lekhaya bangeseki. Yenzelani nonini bafowethu lapha ekhaya. Angifuni ukuqamba amanga bafowethu ngiyasaba. Kwayisa ngesokuvuka ngilimele. Asikhipheni iqiniso eseli. Iyekuphela nje nokuyibheka. Ukhohlwe laba nje abazogqina. Banama